Ikholomomo yesiliva esindayo. Enye yezindawo ezidumile kakhulu kwidolobha laseNdiya. Ikholomo yadalwa eminyakeni ayizinkulungwane nesithupha edlule, kodwa ayiluli. Intela abahlengikazi bezinsimbi ababezuza ngayo inkube engenamanzi iminyaka nesithupha edlule yimflakalo. Sizovula impihlo ye-steel engangkolile yakudala. IRussia, isithingi somkhosi ogwini lwelwandle iBaltic. Sakhiwe ngekhulu le-19. Ngaphandle, ibatheri yezibhamu ivikhelwe ngamashidi amakhulu ensimbi. Ithusi liqhubeka lihlala likhanyelwe ngamanzi olwandle nangamanzi omlilo. Kodwa ithusi alithoki. Yize lisesimweni esinzima kakhulu kulithusi. Ngokuvamile, izinhlamvu ezimkhizo wensimbi zenziwa ziphume phambili ngesikhathi sokubumba. Kulula kakhulu kunokukhipha insimbi enzima kamuva. Umbhalo ohlongweni olusekholweni eDelhi uyinkohliso ukwenziwe kamuva. Ikholomu yensimbi e-India kanye nendawo yezempi yaseRussia zenziwe ngenhloso efanayo. Kusetshenziswa ubuchwepheshe obufanayo ngesikhathi esifanayo. Ekhulwini lekhulu le-19, usuku lokwakha kwekembu lwalukhonjisiwe kahle, futhi ikholomu yensimbi yabelwa iminyaka yinkulungwane nesigamo. Lena imfihlo yobuchwepheshe bensimbi engakwali yakudala.